Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele nonke bafowethu nodadewethu. Nayi i-fixture noma umdlalo oyoba ubheke uyi-Chiefs ne-Steadies. Abantu abaningi-ke abasapoti i-Kaizer Chiefs njengami noma engisapota i-Kaizer Chiefs. Kodwa nje angingasibo laba abasapota ngokomcabango. Abantu abaningi bacabanga ukuthi le game le i-Chiefs izoyidlulela kalula nje. Yabo le game lena i-game bengingayifuni ukuthi i-Chiefs idonse ne-Stellenbosch. Why ngisho kanjalo? I-Stellenbosch siya kwi-Chiefs singama-underdog, ama-underdog. So most of the time i-team eyi-underdog kuba nzima kakhulu ukuthi uyidle. Wesiphathi kwi-cup into eyinkinga ngeke sikhiphe i-Stellenbosch kalula, and i-Stellenbosch sishaye ku-league sathi sabathathela u-6 point. So ngeke bevume ukuthi sibashaye la, yabo. If i-Chiefs iwina le game lena, iyiwina, izoyiwina le cup le, yabo. Nayi igame enzima-ke kwi-Chiefs, yabo. If Chiefs kwenzeka idlula kule game le, i-Nedbank bayayithatha. Angisho ngokusapota, angisho ngokuthini, kodwa i-Chiefs uma idlula kule game lena, igame yabo enzima ukudlula wonke amagame le kule cup le, ngoba bazodlala nama-underdog. Le team isayishaya and izofuna ukupheya i-revenge. So vele nje le game of death lena, uma kukhuluma ama-game of death, iyo-ke le. Kodwa nje if Chiefs ikwenzeka iyiwina le game le, i-Nedbank sebeyiwinile kahle nje, futhi bayoyiwina kahle uma bengashaya nayi igame yabo enzima. So nje onabi kumele bengayithathi kancane i-Stellenbosch. Njengoba sifike la sikhona khona manje, asifikanga nge-mistake and asidlulanga ethimini elula, sidlule kwiPolokwane City, i-team enzima esisolisayo eyasidla thina, yabo. So nje le fixture le bafethu inzima kakhulu, inzima kakhulu iy'ngane zakwethu. Hhayi bengingayifuni, at least kube sithole noma i-SuperSport-ke, ya i-SuperSport izoba ngconywana. Ya i-SuperSport noma nayo ibizoba nzima, kodwa nje bizoba ngconywana. Kodwa phela i-advantage esinayo ukuthi e-Cape Town, hhayi ama-fans nawo e-Cape Town ama-fans. So yiyo into engasinikeza elinye ithuba ukuthi hhayi mhlampe sibe ne-advantage ngey'hlwele ukuthi mhlampe sibaphathe egrawundini. Mara le fixture le, ngane zakwethu, inzima. Ngiyabonga.